kakhulu abazalwane basemsinga basePhomoloya basezelile ukuthi sikwazi ukuzohlangana ubaba ukuthi bayikhuluma ke ukuthi izinto zonke ziphonswa kuSathane ukuthi uSathane isitha lesilwa nami ngisho ngisho kanjalo ngibuke indlela kade kwenzeka ngale singazama sokwazi ukuhamba noma asafube sesiphelile indlela akade kwenzeka ngayo kangoba khona abazali bagcine besabile kodwa uNkulunkulu ke ugcine sezele umsaka ekseni sagcina sixhumana ke nomzalwane okwakwazi ukuthi asibekelele sibe khona le ndawo siyabonga uNkulunkulu nami ngiyahamba nomama wakithi okhona phakathi kwethu siyabonga uNkulunkulu basalwane egameni likaJesu Kristu uJesu Kristu inkosi